Mfethu Samkelo kahlahle ngaliwe. Umbali waliwe. Yes. Ngidalelwa kuyena, uqinisile ngidalelwa kuyena but ke What's that? I mean Pushka or Janui. Soja, please close the door. Yes, close the door, please. Okay guys. Into ezalayo sithi nazi ukuthi mina noSamkelo siyaphuza ndawonye isitayela utshwala sobo right. So yeah. Kwenzekile ke the last time saphuza okokuqala nje indaba yethu la yaqala khona uxabana kwethu sixabana indaba utshwala. Guys, imani ngicela ukuxoxa indaba kuqala ngingaqale nikhulume ningakozi ukuthi ngithini. Okay, kade ngixolisa guys, ngixolisile namanje futhi namanje live namanje ngiyaxolisa kuSamkelo. I think niwabonile wonke ama conversation ukuthi bengixolisa but ke njengoba sila eGoli asixatshaniswanga ukuthi mhlawumbe ngidakiwe ngamthuka njengoba desiphuza no guys. Into eyenzekile uSamkelo kube nje nokuthistana nje okungatheni sihleli sisonke nabo cameraman bakhe. So beno cameraman bakhe kontade beyishe bengayithandi kumina sesiphuzile ngani. So lento baloye beyisho bevumelana bo2. Bevumelana bo2. So mina mase ngiphakamisa izwi ngokusho ukuthi angisayithandi lento abayishoyo. So iphutha lami shuthe libe lapho like ishuthe guys mina bekufanele ngithule mina uSamkelo no cameraman wakhe bakhulume lezi zinto abebeyikhuluma bengayithandi ne shuthe mina bekufanele ngithule iphutha lami libe lapho ukuthi ngiphakamisa izwi ngimtshela ukuthi no angisayithandi lento abayishoyo. Okay, angazi noma ubengicuphile yini shitheni ubehlezi uyashoka ukuthi leyo nto ukuthi ngamthuka le eThekwini ubengakoyidlulisi. But ke mina ubengangitshelanga ukuthi ubengakoyidlulisi leyo nto. All along mina I was thinking right because bengicanga ukuthi right because ngaxolisa like guys yes ngalenza iphutha ngiyavuma ngangidakiwe sidakiwe so2. Sidakiwe so2 ngakhuluma ngaze ngakhuluma amagama lawa enhlezi ekhulunywa yini. Hayi ngoba ngangiqondile but it's just into ehlezi ila ekhanda lami because into yokuthi ni guys nani into enikhulumayo la. Uyayibona not ukuthi ngangiqondile but ke guys but ke ngazama ukuxolisa and yena uSamkelo guys akafuna ukuxola and nama ayikho into engayenza bafethu ngizamile ukuxolisa ngaxolisa nangesikhathi yenzeka lento ngaxolisa like manje njengamanje kushise pride of course guys uSamkelo ngeke ngize ngiye kumthanda ngingamthanda uSamkelo ngiyamthanda guys uSamkelo ngiyamthanda because kuninga sesikwenzile ndawonye has been good to me ube indoda right nothando and everything right ne ukuthi kuphela kushuthe ngikwenzile yena ngeke asakwazi ukuthi akumele so ya no asikho isidingo sokuthi guys nithuko uSamkelo asikho ngempela bafethu isinqumo sakhe naye leso like should to say right ngendlela okwenza ngazi yazi ngani ukuthi ngingayichaza ngiyithini mina lento bafethu then intombazane aphuza kusesoyiphutha ngiyazi ukuthi kusuke kuyiphutha but sisuke sijabulile sonke. Suke sijabulile sonke guys kumnandi mina ama enje kusambe bengathandi ngisho ukuthi ngiyikhulume bengithi mina nizobona senibona nje ukuthi we are no longer together but ke sengithi nami Nkosi yami bufethu
Guys, ayikho into engingayenza ngizamile yazi ayikho into engingashintsha ngayo because yena njengamanje ungizondela into engayisho long time ago. Hayi manje ngangcono ukuthi mhlawumbe lento eyokhuzayo into yamanje. Ya bengake ukuphuza but ngizokuya kanjani usengishile already so shuthi angisayisengikhula notshwala abantu. Ngeke ngize ngibuye because usengilahlile guys already. Ngaliwa ngiyakoma. Kodwa ke ngizoba right. Guys, mina asiqondile bandla ngonizisa ubuhlungu but usamkelo guys isinqumo sakhe asithathile leso and ayikho nathi into esingayenza mina nani ayikho into esingayenza cause uyena owazi ukuthi uzizwa kanjani yabo. So ngizoba right kubhlungu namina kubhlungu. Very painful guys kade ngikhala like ubusuku bonke usuku lonke izolo yabo but ngizoba right. Yo vele ngisho njalo ukuthi hey content akusiyona icontent nami ngifisa ngabe icontent I so wish but akuyona content guys. Kade ngimncenga shemba futhi kade ngimncenga ngizamile nje kakhulu ukuncenga bakithi ngizamile angazi mhlawumbe nama conversation engakusho ukuthi like angazi ngakhipha igama lokuthi uyangiyuza. Yes ngangidakiwe and ngiyirong ngiyalivuma iphutha but mayingasangixoleli guys mangixolisa intoni kufanele ngiyenze guys yini kufanele ngiyenze ayikho indlela engingenza ngayo guys kushuthi nje ukuthi samukele sonke ukuthi sehlukene thina. No guys siyaxolisa mina by my side ngiyaxolisa and bengifisa nami ukuthi izinto sizilungise but ke akhe leso guys akusona sami isinqumo sakhe isinqumo sakhe bafethu usamukelo kahlahle ngaliwe umbali waliwe. Yes Mtalelwa kuyena uqinisile mtalelwa kuyena but ke What's that? I meant Pushka or Janui. Sergio, please close the door. Yes, close the door, please. Okay guys into ezalayo sithi nazi ukuthi mina nosamukelo siyaphuza ndawonye isitako utshwala soba two right so yeah kwenzekile ke the last time saphuza okokuqala nje indaba yethu la yaqala khona uxabana kwethu sixabana indaba utshwala. Guys imani ngicela ukuxoxa indaba kuqala ngingaqale nikhulume ningakozi ukuthi ngithini. Okay kade ngixolisa guys ngixolisile namanje futhi namanje live namanje ngiyaxolisa kusamukelo. I think niwabonile wonke ama conversation ukuthi bengixolisa but ke njengoba sila eGoli asixatshaniswanga ukuthi
mhlambe ngidakiwe ngamthuka njengoba kade siphuza no guys. Into eyenzekile usamkelo kube nje nokutwistana nje okungatheni sihleli sisonke nabo cameraman bakhe. So beno cameraman bakhe kontado beyishe bengayithandi kumina sesiphuzile ngani. So lento balobe beyisho bevumelana bo2. Bevumelana bo2. So mina mase ngiphakamisa izwi ngokusho ukuthi angisayithandi lento abayishoyo. So iphutha lami shuthe libe lapho like ishuthe guys mina bekufanele ngithule mina usamkelo no cameraman wakhe bakhulume lezi zinto abebeyikhuluma bengayithandi ne shuthe mina bekufanele ngithule iphutha lami libe lapho ukuthi ngiphakamisa izwi ngimtshela ukuthi no angisayithandi lento abayishoyo. Okay, angazi noma ubengicuphile yini shitheni behlezi uyasho ukuthi leyo nto ukuthi ngamthuka le eThekwini ubengakoyidlulisi. But ke mina ubengangitshelanga ukuthi ubengakoyidlulisi leyo nto. All along mina I was thinking right because bengicanga si right because ngaxolisa like guys yes ngalenza iphutha ngiyavuma ngangidakiwe sidakiwe so2. Sidakiwe so2 ngakhuluma ngaze ngakhuluma amagama lawa enhlezi ekhulunywa yini. Hayi ngoba ngangiqondile but it's just into ehlezi ila ekhanda lami because into yokuthi ni guys nani into enikhulumayo la. Uyayibona not ukuthi ngangiqondile but ke guys but ke ngazama ukuxolisa and yena usamkelo guys akafuna ukuxola and nama ayikho into engayenza bafethu ngizamile ukuxolisa ngaxolisa nangesikhathi yenzeka lento ngaxolisa like manje njengamanje kusho pride of course guys usamkelo ngeke ngize ngiye kumthanda ngingamthanda usamkelo ngiyamthanda guys usamkelo ngiyamthanda because kuninga sesikwenzile ndawonye has been good to me ube indoda right nenothando and everything right ne ukuthi kuphela kushuthi engikwenzile yena ngeke asakwazi ukuthi akumele so ya no asikho isidingo sokuthi guys nithuko usamkela sikho ngempela bafethu isinqumo sakhe naye leso like kushuthi use right ngendlela okwenza ngazi yazi ngani ukuthi ngingayichaza ngiyithini mina lento bafethu then intombazane aphuza kusuke iphutha ngiyazi ukuthi kusuke kuyiphutha but sisuke sijabulile sonke sijabulile sonke guys kumnandi mina ma enje kusami bengathandi ngisho ukuthi ngiyikhulume bengithi mina nizobona senibona nje ukuthi we are no longer together but ke sengithi nami Nkosi yami bufethu guys ayikho into engingayenza ngizamile yazi ayikho into engingashintsha ngayo because yena njengamanje ungizondela into engayisho long time ago hayi manje ngangcono ukuthi mhlawumbe lento ayokhuzayo into yamanje ya bengingayeke ukuphuza but ngizokuya kanjani usengishile already so shuthi angisayisengikhulwa notshwala abantu ngeke ngize ngibuye because usengilahlile guys already ngaliwa ngiyakoma kodwa ke ngizoba right. Guys mina asiqondile bandla ngomzisa ubhlungu but usamkelo guys isinqumo sakhe asithathile leso and ayikho nathi into esingayenza mina nani ayikho into esingayenza cause uyena owazi ukuthi uzizwa kanjani yabo so ngizoba right kubhlungu namina kubhlungu very painful guys kade ngikhala like ubusuku bonke usuku lonke izolo yabo but ngizoba right.
vele ngisho njalo ukuthi hey content akusiyona i-content nami ngifisa ngabe i-content I so wish but akuyona i-content guys. Kade ngimncenga Shembe futhi kade ngimncenga ngizamile nje kakhulu ukuncenga bakithi ngizamile angazi mhlawumbe nama conversation engakusho ukuthi like angazi ngakhipha igama lokuthi uyangiuza. Yes, ngangidakiwe and ngirong ngiyalivuma iphutha but mayingasangixoleli guys mangixolisa intoni kufanele ngenze guys yini kufanele ngenze ayikho indlela engingenza ngayo guys kushuthi nje ukuthi samukele nisonke ukuthi sehlukene thina. No guys, siyaxolisa mina by my side ngiyaxolisa and bengifisa ngamuthi izinto sezilungise but ke angazi noma besenizwile yini ukuthi uSamkelo noMbali they breaking up. Ayike angikaze ngize ngahetheke kanje empilweni yami. Hliziyo yami ibuhlungu angazi ke nje ngize ngihetheke kanje. Ngiyabona I'm hurt. Ngihethekile like bengalindele. Ama relationship anenkinga. Why am I crying? Ngathi kwaliwa mina yebo ezabuhlungu ihliziyo yami. uMbali uyahlupha uMbali yo hayi and I'm sure ukuthi mhlawumbe bebethukana ngempela noSamkelo kodwa uyaxolisa nje Nkosi yami. Ayibo ngiyahlanya mina ngikhalelani kangaka. Into engikhalisa kakhulu ukuthi guys siyibonile le relationship iqala ukuthi sisuka happy makubhlungu kanje kumina kusho kubhlungu kanjani Mbali. Mara Mbali uyahlupha nawe yo awu ntombazana ngeke. Kodwa Samkelo uyaxolisa nje Nkosi yami ngicela umxolele. Ngicela umxolele mandla ngeke. Okay, they are breaking up guys. Yo hayi drama yami nami. They are breaking up. Ngizofaka ama screenshot ukuthi why but I'm so hurt yilokho nje ngikushoyo. And I just wish they resolve whatever problem abanayo. Man relationship onkanenkinga ayikho nje ngenazo inkinga Samkelo mfethu. Hlisa umoya, hlale phansi nikhulume. I'm sure uMbali uyazisola and I'm sure like she would never ever do something like that again. Ngiyacela nje ngizoxolisa. Ngicela nje umxolele. Ngiyaxolisa mina. Angeni ngiyazi but ngiyaxolisa. Naze ngikhalisa no angihethe. Yo angihethekile. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. It has ended in tears between uSamkelo Shezi and uMbali Zamadosha. uSamkelo and Mbali have been dating for quite some time. Mabasaqala kudate people saying ukuthi bapush content yikho lento yabo they are not dating. But makuya kwesikhathi usabona ukuthi hayibo serious indiyabo bayathandana, they are very much in love and uSamkelo decided to dump uMbali Zamadosha njengoba simuva khuluma la ku live yakhe bekanayo lapha ku TikTok asho ukuthi kumthanza Samkelo Nkosi yami
usamthanza phela ngeke ayekele vele kumthanza kusamkelo uzamile eqolisa kaningi but unfortunately usamkelo akabambe imshini akafuni kuva kwasani. People are reacting about their breakups some saying ukuthi they're just chasing clouds ayikho indzaba yabo abakahlukani but some are saying ukuthi beva buhlungu ukuthi bahluke. Now commented down on the comment section ukuthi ucabanga nona nge-breakup yasamkelo Shezi nazamadosha. Mina nawe siyohlangana kulenye lensha letaka video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.